lokuqala kuye evesini lika 8. uPetro noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka elesishiyagalolunye. Kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha kwasesiswini sikanina, ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli okuthiwa omuhle, ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone Petro noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukwabelwa isipho. Kepha uPetro wamqolozela kanye noJohane, wathi sibheke. Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Kodwa uPetro wathi, isiliva negolide anginalo, kepha lokhu enginakho ngikupha khona. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, hamba. Wayesembamba ngesandla sokunene, wamsukumisa. Kwaqina masinyane izinyawo zakhe namaqakala, egxuma, wema, wahamba. Wangena nabo ethempelini ehamba, egxuma, emdumisa uNkulunkulu. Baba Mtungwa kunye noNdlunkulu wakwakho, ngiyathanda ukuba nginibingelele egameni lika Jesu. Abafundisi, abapostoli abahloniphekileyo, 5-fold ministry, nceke zonke kaNkulunkulu ezikhona, men and women of God. Ngithanda ukuba ngihloniphe ubuholi bonke obukhona, omama, obaba, omkhulu nogogo egameni lenkosi, obhuti nosisi, ibandla lonke likaNkulunkulu ngiyalibingelela egameni lenkosi. Amen. Ngiyafisa abazalwane imizuzu embalwa ngidlulise nanti izwi inkosi elibeka enhlizweni yami namhlanje. Ibandla lonke likaNkulunkulu ngiyalibingelela. Ngingakwadlamini kisibongo, Nkosi yazi igama ngiyakholwa, ngiyumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Amen. uNkulunkulu enhlizweni yami mashobane ubeke naka amazwi athi kule ndatshana esifunda kuyo. Mhlambe singakangeni kuyo, into yami ithi mfundisi uShange, asikhulume ngento ethi kukhona amandla asegameni lika Jesu. Asingabancishi abantu into ethi kukhona amandla asegameni lika Jesu. Kuyoba ingozi ukukholwa kwethu simshumayela kangaka uJesu kanti sigodle into ethi linamandla igama lika Jesu. And igama lika Jesu lilodwa, lingakahlanganiswa nalutho. Kukhona nje amandla avalelwe egameni lithi Jesus. Njengoba ibandla lika Kristu lihlangene kangaka, akuvele ukuthi kuhlangenwe ngegama elinamandla. Noma ngakuthiwa kusemhlaba kuyahlatshelelwa, akuvele amandla asegameni lika Jesu. Noma ngakuthiwa kuyathandazwa, thandazwe, kuvele amandla asegameni lika Jesu. So ke njengoba sifunda le ndaba esifundayo, sifunda ngesikhathi uJesu mashobane esenyukele ezulwini, esekhulumile futhi kubafundi bakhe kuba bayohlala eJerusalem, esefikile futhi namandla kaMoya Engcwele phezulu kwabo. Bashumayela oPeter phakathi kwabantu. uPeter ushumayeze abantu kungengakanani, kungekudala uke wababalekela.
khona ibazalwane ngesikhathi uPeter babalekela ubabalekele uma lithi iBhayibheli wathi uyaqhamuka lapha ekhoneni kwavela intombazanyana yathi wena ubungahambini noJesu loyo bethelwa waphika uPeter ukuthi ubehamba noJesu amen kodwa uthe evula umlomo ephika kwathiwa ngisho ukukhuluma kwakho ngisho indlela ogqoke nje ngayo ugqokise okwaloya umuntu oyobethelwa oh amen kodwa kukhona into engidlayo la bazalwane esifunda khona uchapter number 2 uma sefike umoya engcwele ngithola into mashobane eyisimanga ukuthi umoya engcwele esehlile wafika phezulu kwabazalwane ababehlezi kwi-upper room noPeter wayekhona lapho ekufika umoya oyingcwele kodwa sithola iBhayibheli lithi kuchapter verse number 14 wakhuluma amadoda athi amadoda ekuseni kangaka bavela lapha abantu abadakiweyo na kungakashayi nehora lesishiyagalombili singakhona abantu esebedakiwe lithi iBhayibheli kwaphakama uPeter sonke esimazi njengeqala waphakama uPeter wama wathi madoda akwaJuda nani madoda aseJerusalem yini manje le eyenza uPeter aphakame kangaka ukuthi sekufike umoya ongcwele phezulu kwempilo yakhe and umoya ongcwele wamnikeza isibindi sokukhuluma ngomuntu obekade bethelwa ongafuneki ukuba kukhulunywe nendaba nje kaJesu kodwa umoya ongcwele owayesehlezi phezulu kwaPeter wamenza uPeter wamnika amazwi athi we madoda akwaJuda nani madoda aseJerusalem abadakwanga laba bantu kodwa kufike isethembiso uJesu lo nina enambethela akhuluma ngaso hoya ngoba ngamanye amazwi bazalwane uma nje kuke kwafika umuntu umoya engcwele empilweni yekholwa umsebenzi kamoya engcwele oqala ususa ukwesaba akunikeza isibindi uthe uJesu mayisefikile umoya engcwele liyoba ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke neSamaria lonke ngamanye amazwi uthi uJesu ukufika kamoya engcwele mashobana siyofakaza nakubantu ebekade sikrufa nabo sibatshele sithi kukhona uJesu ophilisayo siyawufakaza nakubantu sifakaze nasemndenini engayizwa kahle insindiso yethu kodwa siphakame sithi uNkulunkulu lo owasidala uNkulunkulu wemndeni yonke wasidala ngagazi linye wasidalela kuye sidalelwa sekukhuluma umuntu kanti usamukela umoya la sifunda khona ke sifunda indaba ukuthi ke sesiyathandaza nali ke uPeter uJohn njengomkhuba bakhuphukela eThempelini babe khuphukela eThempelini kwalethwa le ndoda siyayazi indaba sifundile thiwa le ndoda yayilethwa njalo kanti yayisinxibi ingakwazi ukuhamba lithi iBhayibheli yathi mababona uPeter ihlezi kanti yababona uPeter bayeza lithi iBhayibheli yababheka ngethemba khoya ngoba le ndoda ihlezi nikwa amasente ihlezi nikwa nje konke osekukudala kuphoselwa kule ndoda kodwa kukhona into engizoyimemezela namhlanje ukuthi istory sale ndoda siyashintsha namhlanje siyasuka emasenteni khona maya lithi iBhayibheli yababheka inethemba yayise icela njengokwemihla ukuba yabelwe kodwa uma icela yabelwa kwasikusho ukuthi sekufika abantu abanomoya oyingcwele lithi iBhayibheli lami yabathi mababheka inethemba ukuba izokabelwa yayisethu uPeter asinali igolide asinali isiliva ngoba wena ngoba uhlezi la uhlalele ukwabelwa igolide nesiliva unfortunately namhlanje asinali igolide asinali isiliva kodwa kukhona esingakunika khona and lokho esokunika khona kuzokwenza usuku eminyama lokho esizokunika khona kuzokwenza ungabusacela amasente lokho esizokunika khona kuzokwenza ungabusabelwa izinto ezidabukileyo lithi iBhayibheli wathi mayibheka uPeter le ndoda wayesethi anginakho ukunika kodwa lokho enginakho ngicela ukunginika khona mfowethu ngegama lika Jesu sukuma uhambe shanaya wamemeza uPeter wayeseyibheka indoda wathi ngoba sengishilo ukuthi ngegama lika Jesu wayibamba ngesandla indoda immediately eyibamba ngesandla amandla egama lika Jesu aphuma egameni lithi Jesus
wangena kwindoda lithi iBhayibheli immediately phakama yayitshela ukuthi izowa itekezele kodwa lithi iBhayibheli kwaqina imsipha kwathi maqina imsipha kwaqina amaqakala aqina amaqakala kwaqina amadolo yamangala mashobana ukuthi indoda kwenzakalani ayangakholwa kahle ukuthi ngabe yimi lo lithi yema haya yathi mayiqeda ukuma yathi yebo khona kungenzeka ukuthi ngimine kodwa ake ngenze okunye lithi yahamba yabona indoda ukuthi engathi kuyahambeka manje kodwa akangenza okukhulu kunokuhamba lithi iBhayibheli yaqhuma yabafowethu yaqhuma kanti siqhuma indoda kumenyezwa igama elinamandla kanti leli igama elinamandla likwazi ukungena emsipheni leli igama elinamandla liqinisa amaqakala leli igama elinamandla liqinisa amadolo noqakelwa amadolo masike sabe igama elithi Jesu linamandla igama likaJesu linamandla phansi kwamanzi linamandla phansi kwamafutha linamandla phansi koyela babafuthi kukhona amandla avalelwe egameni likaJesu kukhona amandla nalaba ababona indoda behlala bayihambisa njalo ethempelini bamangala bayibona ingenela idumisa uNkulunkulu kanti ayingeni sihamba yodwa ingeni sithi nguwe izolo angiyazi yayithini kodwa ithi nguwe namhlanje nguwe naphakade kuyawudlula izulu kuyawudlula umhlaba sekusho indoda ephiliswe egameni Paul ebandlela laseRoma chapter 10 verse 13 uthi bonke abayokhule khulumani nami bonke abayokhule khulumani nami egameni lenkosi banjani bazalwane bamkhulumani bayakusindiswa leli igama likaJesu liphethe insindiso leli igama likaJesu liphethe inkululeko akekho umuntu oke wadibana nalo impilo yakhe yaphinda yafana akekho umuntu oke wadibana naleli igama kwathiwa ube Jesu kodwa bonke abahlangane naleli igama abahlangana nje negama kodwa bahlangana namandla asegameni bashoba ngizohlabelelayo ethi abagcwele basendulo baliphatha lelo gama labayudondolo lwabo abayudondolo igama likaJesu bafowethu liyaziwa imvelo yonke ifakaza ngalo imvelo yonke iyalazi uma ungaphuma manje sonke siphume awunaka amanzi sibamba amanzi emfuleni emashobane uma ungabuza amanzi ukuthi sinomashona emfuleni sibuza amanzi ukuthi manzi niyamazi uJesu niyalazi igama likaJesu azokutshela amanzi ukuthi uJesu he is the living water masithi siyabuya emanzini singena endleleni siyobuza indlela niyamazi uJesu izokutshela indlela ukuthi uJesu indlela uyiqiniso ukuphila osha mawufika wakufika ekhaya kwakho uvula amakhabeje ufika ubuza ukudla niyamazi uJesu kuyokutshela ukudla ukuthi yena lo uyisiko sokuphila esehle ezulwini akakho badli banehlali kodwa odla yena kuthiwa waphila aphuza yena kuthiwa waphila
yonke into yamazi uJesu. Uma singaya emadwaleni siyobuza madwala niyamazi uJesu ayokutshela is the rock of ages. Yonke into yamazi uJesu. Masenyukela kwela mkhathi siyobuza ilanga. Do you know Jesus? Niyokutshela ilanga lithi uJesu ilanga lokulunga. Kukhona amandla avalelwe egameni likaJesu. Ayikho into, akunasimo esingama. Call upon the name of Jesus. Phezu kwempilo yakho biza igama likaJesu. Yonke into mayiphakamise igama elithi Jesu. Igama elithi Jesu. Elithi Jesu. Igama elithi Jesu. Khona igama. Isaiah 6 verse 9 or 9 verse 6. Lithi sisalela umntwana siphiwe indodana. Uyawuthiwa uso wonke ukuba semahlombe akhe. Okay, inamandla le kodwa nansi enginteresta kakhulu engiphuthuma kuyona. Lithi igama lakhe kuyawuthiwa. Igama lika Jesu lilodwa Isaiah uhlukanisa kafu. Kuthiwa kuyawuthiwa umahluleli omangalisayo. Umaluleki omangalisayo. Wakwaluleka uJesu phakathi kwesimo. Sebekhulume ngapha na bese khuluma umaluleki. Athi njengamanje awuphendula uyophendula kusasa. Wakweluleka uJesu sebehlangene ngawe. Uthi uyaduba ikhaya athi uJesu asiduba ikhaya. Number 2, igama lika Jesu lithiwa unguyise onguna phakade. Izwile bekhuluma ngaye kuthiwa eintandaneni ungumondlo eintandane. Kubafelokazi umahluleli wabafelo. Manje masike safika kuye sifike kubaba. Uthi mayikhuma abafundi bakhe manithandaza nothi baba ngoba ungubaba. Number 3 kuthiwa he is the almighty God. Igama lakhe lesithathu uNkulunkulu onamandla. Kanti igama lakhe lokugcina he is the prince of peace. Manje mawufuna ukuthula enhlizweni akungalenzi iphutha lokuhamba uyokokela umakhelwane wakho thatha inkinga yakho inikele enkosini yokuthula ngoba nokuthula uyasinika khona nefa lethu ligcinwe ezulwini awujabulani bantwana sesingabantwana benkosi.